Uyazi angithi manje besithi sifuna ukwenza ulive sashawa indaba ye-network. Ngiyazi ukuthi enye into yenza ukuthi ushaya i-network kwenza ukuthi awusatohozi njengoba ungasatohozi sekunzima kakhulu ukuba akatohozi lo kodwa uyabona nami ngilindele mhlambe mawusenza i-video futhi uposta then ngilindele ngizoyibuka bese ngiyabuyela kuwena. Ngicabanga ukuthi ke uthi lento uzoyenza njalo ukuthi usukhipha imiklomelo sokwazi ukuthi sibe live noma ukhiphe i-video la uzobonga khona i-support yabantu base-Afrika. Hey! English language, uyazi comprehension. Maingwenya. Yes. Itina Africa my continent senginayo ke lento yokuthi ke Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Ubuntu umphako ongaboli, iqiniso umzali. Ilokhu ke sokwenza noNongcebo Africa my continent esokwenza silokhu sibambene njengesandla kuze kube sekugcineni ukuthi into omazela yona ukwazi ukuyithola on and off the field. Yilokhu ke enizokuthola namuhla sizothola umklomelo. Nami ake ngibheke ukuthi mhlawumbe ngiphumelelanga yini. Awunansi awubakithi. Ubani lo wayibhala i-writing enje? Hawu! Ha. Ngisazoposta iy'thombe bayingwenye kodwa ngizokukhalisela umuntu. Yes. Phela i-gift awuyivuli uthi wenza engathi udlala isitolo. Awuthi ngibambe linye. Awuthi Nakho ke. Awuthi vele khona ngiphakathi nanga amaphepha. Sengiyawagohloza. Nakho. Nansi incwadi ibhaliwe. Ngabe ibhala ukuthini lo ncwadi? Ithi incwadi. Hayi angithi ufunda ihloko phela. Uyangikhipha noma ngifaka? Ithi ngiyakuthanda phondo lwendlovu uzolo. Uyikho konke enhliziyweni yami. From nomvuselelo ngidi enkanyezini. Buk khali wena balanga. Mana i-gift yini kune-spaghetti in lapha. Okay. Kan ingwenye. Ukhona nosito mphudli wabantu abathandanayo phela. Lo phela. Hawu lo chocolate on a vest. Hey lo sweetie. La. Oyifaka ivesti nesikindi. Yes. Mana umuntu wencwadi ozowina lapho umuntu okhetha incwadi. Umuntu obhale incwadi nomuntu obhalelwe incwadi. Oh. Lalela. Ithi Queen mina. Ithi King yena. Nkosi yami. Ithi voucher thina. Nongcebo before sihlukane ayihlukane. Uyazi le njalo before le concept akaze ngiyibone la uthi ukuthi ngathi inkulu kakhulu le concept la khona uzothi khona incwadi sijwayele thina incwadi ukuthi umuntu nje uzofunda sizwe amagama amnandi ivuselele ubuntu ivuselele uthando ivuselele lokwazisana nokunakekelana kodwa uyabona manje ukuthi ngazi ukuthi isi practical kakhulu uthando ngoba uthando vele befanele lube nama actions bengakhona nje ukuthi uthando ngithi mina ngiyakuthanda kuphela so kusho ukuthi la encwadini leno egqugquzela manje uthi uthando alube nama actions uma lunama actions kusho ukuthi kuzohlala kakhulu isithombe noma ngabe uhamba phi makwenzeka luba
kungathi uyadidiseka ngoba phela insizwa lapha uyididiseke ubukhumbule lamagama athi king uyabona usuwabonile hayi wahle yenzeka phela lapha ngithi ngokuhamba ngobude bendlela umphako uyonakala uthi ukuthi uyahamba kube khona so ngiyayithanda kakhulu le sizoyisupporta kakhulu ke futhi leyo ukuthi njalo sikhethiwe incwadi obhalile nobhalelwe kube khona into ezothi nansi into basiqhuquzela ukuthi asithandane yes but akube khona into esiyenzayo ehambisana nothando. Uyabona mayingwenya lento kade ngayisho futhi ngisazoyisho and ngisayisho and ngizolokhu ngisho ungagcini nje ngokuthi ave ngimthanda mina ngisazofakaza khona enye insizwa ngenzeka ukuthi ngikhuluma nayo njengamanje uphondo lwendlovu sikhuluma ngophondo lwendlovu ke ngoba udaba lungophondo lwendlovu manje sengiyajuluka manje ngiyajuluka yes ngingangabazi ukuthi uyamthanda lo nsizwa ngenxa yezinto engenzelezo uthande ngikhombise lona lo nsizwa le ngenzeka ethi akamshayela ngazi kodwa ivale mfana yokhatha nebhizi ivale thank you bye bye kodwa nje entweni yokuthi umuntu angifengeze ngisho lento ngithi umuntu akangangabazi ukuthi uyamthanda umuntu makahamba azibuka amacala athe kodwa ibona ngitiyebile nje uziphethe kahle ujani nasi-ke into ebhaliwe incwadi uthumelile kazangaligodla ungathatha uthanda umuntu omthanda uligodla ulivalele enhliziyweni ulokhu uyitshena wena ukuthi ave umthanda usibani mkhombisa mani azi umuntu ukuthi uyamthanda nasi-ke into ebabhalile incwadi sizoyiposa i-present i-gift yanomvuselelo ngidi benophondo lwendlovu inamahinya inama-very nice inama-goodies iphethe yonke into lasinencwadi ukuze noma njengoba usho ngobude bendlela umphako uyonakala uma kuwukuthi khona la bekristana khona omunye avela athi wawuthini la usibhalela le ncwadi wawuthini. Thank you bye bye I have to go thank you